Wahamba wangishiya Nomalitha. Mangibuza ngani wathi yena ngihlulekile ukumnika uthando. Ngabuza kanjani ngoba mina esami isikhathi bengisichitha nawe. Umzuzu nehora bengihlala nginawe. Pho ngihlulekile ukukunika uthando mina Nomalitha. Wangibheka emehlweni maqede wangicobisela izinyembezi. Washo namaganyana maqede inhliziyo yami yashintsha ngashawa nawunembeza. Wathi kimi qhawe lokho esikwenzayo kumile akuyindawo. Ngabuza ngathi kuphi? Wathi lolu thando esizama ukulakha kancane kancane liyabhidlika. Ngabuza noma lithi angani, wathi yena qhawe ngiyaxolisa kepha mina uthando lwakho kubo kwamanga selungiphelele. Kumanje ngiyapakisha konke engafika nakho ngikushiye. Ngiyathemba ngizohamba mina kepha kuyofika omunye kuwe oyokubekezelela akuthande. Ngiyaphuma ngiyocinga abazokunika uthando lwemali ngizizwe nami ngiphilile. Ngiyocinga lona ohamba ngemoto ozohambisa amaphathi each and every night. Mina sengikhathele ukuhlala ebinyoka ngibhekene nawe. Mina saphuma ngiyofuna indoda ezongenza ikhanda. Ingakhathali ukuthi malini ephumayo. Ngiyofuna indoda ezokwazi ukunginakekela ngakho konke engikufunayo. Ngathi kulungile ungahamba noma kithi. Noma kulusizi kimi kodwa akusasizi. Vele wena esakho isinqumo ususithathile mina usungishiyile. Vele ngihlulekile ukunika uthando lwemali ngokucela nobukhazikhazi. Kodwa engikwaziyo mina uthando lweqiniso ngilunikile nawe ubonile. Hamba noma lithi uyosijabulisa. Ugade le ndlela oyikhethile ingakudonsela eswini ngoba lokho nami kuyongikhubaza umoya. Wahamba wangishiya noma lithi. Mangibuza ngani wathi yena ngihlulekile ukumnika uthando. Iqhawe lembuzi. Salute.